Kunjalo madoda, kunjalo makhosi, kunjalo mkhulu, kunjalo khehla elidala. Asiyakhuleka Makumba manomhlaba, siyanibingelela, siyanimukela kwikhasi lamkhulu nogada. Mawukuthi uyaqala ukungena kuleli khasi, sikubingelele siphinde sikwamukele. Ngizocela ukunichazela kancane nje. Anasi isiwasho salabantu abakhala ngomsebenzi. Abantu abathi abaqashwa, imisebenzi ayiveli, imali ayikhuphuka emsebenzini, uzondwa ngabantu, unyanywa ngabantu. Nali-ke ikhambi lakho. Ngizokuchazela futhi ukuthi lithakwe kanjani leli khambi ukuze nawe uzokwazi ukuthi uyithakele uma uthi unazo iy'nduku eduze. Ke lapha-ke awuzukuvele nje uqhamuke usudla le nduku. Kuney'nduku ozofanele uqale kuzona. Ngoba kuzofanele ukuthi ususe amathunzi kuqala ngaphambi ubone umuntu ukudlalela ngoba noma kuyisiwasho kodwa kufanele wazi ukuthi uklini ngaphambi kokuthinta isiwasho ukuze sizokwazi ukuthi sikudlalele kahle. Yenza kanjena-ke mntwana ekhehla. Uthola unukani, igxolo, uthole umaphipha, ungidlele zona lezo nduku ugqume, uphalaze 3 days. Kuyima uhlanganisa lesi siwasho sakho. Lesi siwasho sakho sihlanganisa kanjani na? Engikuchazele. Ungakhohlwa ku-like noku-subscribe. Uzothola isiwasho sakho lesi umkhando lo o-purple. Ilo purple lo. Uzothatha wona umhle kakhulu uma ufuna ukukhuphuka esikhundleni noma ufuna ukuthola amathuba okukhuphuka komholo. Bese uphinda ungithathela umkhando wakho lo omhlophe. Ilo omhlophe lo muhle kakhulu ekuvuleni inhlahla, ekuvuleni into zakho ukuze zikhanye. Bese uphinda ungithathela nawo lo mkhando lo o-pink. Lo pink ufocus kakhulu lapha ekuthenini ube nogazi, ukwakhela ugazi, ukwazi ukuthandeka, ukwazi ukubhekeka, abantu bakuthokozele, isithunzi sakho sibe sihle. Sifake kanjalo-ke uma uthole lezo nduku udidiyela kanjalo, uthi uma usufake kanjalo wahlanganisa zonke ndawonye, bese ungifakela nango iwozawoza lakho leli. Iwozawoza lakho ileli labelungu elibomvu, uyalifaka iwozawoza lakho. Ngey'zathu zokuthi kunemithi eningenayo nina kodwa ngizoninika nje embalwa. Uzothatha nangu uMaSisaka umgqule naye. Uthathe umlomo omnandi, umlomo omnandi, qula umlomo omnandi, umqule abe yimpuphu, usebenza kakhulu. Ufake u-cinnamon, bese ufake u-roselyn. Uyiqule lezi zinto uyihlanganise nalesi washo lesi. Then the next thing uzobe usuthatha i-extra strong. Ilo usweet lo i-peppermint, lo sweet lo weminti omhlophe lo owawudliwa kakhulu amajongo okuqala. Uzongilokhuzela wona uwukhrashe uhlanganise nale stuff sakho, uphinde uthole ne-camphor block, amaqhuzu nje noma amathathu, uwakhrashe uwahlanganise nale siwasho sakho. Le siwasho sakho sihle kakhulu-ke. Uyakwazi ukugeza ngaso ngobisi namaqanda, siyakwazi ukuvula inhlahla, uyakwazi ukusifaka emanzini akho okugeza, uyakwazi ukugquma ngaso in daily basis. Sisebenza ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene, kuya ngokuthi wena usuke uhlose ukuthini, kodwa ikakhulukazi ukujula kwalo kulapha emsebenzini, lapha emathubeni omsebenzi, inhlahla, izikhundla, ukuphakama. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi wena udala usebenzisa imithi kodwa manje iyaphika nenhlahla ngathi iyinto ekude nawe, ufake lokhu, ungakushiyi lokhu. Umlotha wamandiya-ke lona bantwana bakwethu, i-holy ash, iyo nje letholakala ey'tolo, ayikho enye, iyona letholakala ey'tolo. Isithako esihle-ke, mina ngiyifakile kakhulu, uma isingaka nje isuke seyanele. Ufake umlotha wamandiya kulesi sithako sakho. Uma usola ukuthi uwumuntu osegadlwe kakhulu empilweni, ufake umlotha wamandiya kuleso sithako sakho. Uma usewufake kanjena-ke sekufanele ukuthi uzakhele ibhodlela. Angazi-ke noma uyokwazi nokuzakhela ngani zakwethu, kodwa ngithemba ukuthi ngikhuluma nabantu asebekhulile abakwazi ukuhlanganisa amakhambi. Nale bhodlela kufanele ube nalo. Leli bhodlela leli ngikunikeza ngo-200 ngamabomu. Lihambisana nayo le lokhuzane le, because le khombo uma isihlangene iwu-2 kanje kanye nomuthi odliwa ne-chappies, because ngisazowuchaza nawo kuba u-500. Kodwa uma kukubili kanje ungekho lo muthi lo omunye kuba u-450. So kusho ukuthi lo omunye umuthi we-chappies uba u-50 rand. Ngeza ngamabomu ukuthi ngeqi 500 le mali because abantu abangasebenzi lento esiyenza la. Leli bhodlela lithakwe kahle kakhulu bantwana bakwethu, kunamafutha emvubula,
kunanodumba kasibumbu, kunomhlonyiswa, kunamahlalanyosi, kunovela behleke, kunamafutha omkhoma, kumixwe ndawonye kwase kufakwa nompukane. Nayi le mixture le ila phakathi le mixture. Kumixiwe-ke lapha kwethu, akuwona amafutha lawa asesitolo. Wona befakwa lawa asesitolo amafutha afana nalawa osemali, amafutha afana nawenkosazana befakwa, namafutha afana nompukane, amafutha afakiwe wonke lawa. Kufana nabo odumba, udumba kasibumbu naye ubefakiwe. So yinto ethi ayidonse inhlahla, njengoba uzofaka noma isaka, ufake nanangumlomo omnandi nakho futhi le sitafu kade uhlanganisa uyasifaka ebhodleleni, asinankinga. Kodwa uma ukuthi uyabona ukuthi izokudida sekukuningi kakhulu, umkhulu angakwazi ukuthi akwenzele yona le combo ngo-500 isihlangene. Abantu bangakhohlwa bakwethu ukufaka imali yokuposa, because ngigcina ngiphoqeleka ukuthi ngisebenzise eyami imali, okuyinto engelona-ke iqiniso bantwana bakwethu. Bese kuzoba ile combo yakho yelokhuzane ozoyidla nechephisi. Mangeyona ichephisi uzoyimixa noju, ukhothe yona leso staff, then uhambe uye ku-interview yakho. Uma isaka wakho uqule, cinnamon igxolo uqule, umlomo omnandi uqule nawo ube impuphu, bese uthola amakhasi e-orange nawo uwaqule abe impuphu. Le staff sakho sidla nechephisi uma usuke uyoshaya ama-interview noma uyokhulumela amathuba omsebenzi. Noma mhlawumbe uyashela nje uyijonge elishelayo. Uma ukuthi ichephisi ayivumelekile kuleyo ndawo usuke kuyona, ungasebenzisa uju, uyimixe noju, le staff lesi sikwazi ukukusebenzela. Muhle kakhulu-ke bafowethu lo muthi, sihle kakhulu lesiwasho, uyakwazi ukugquma ngaso usimixe nobisi, bese uthi coka kancane ifanta, ikakhulukazi labantu abahlushwa amanono, abavalela inhlahla. Uyakwazi futhi ukuyogezela ngaso emfuleni ngale ndlela engichaza ngayo amakhehla amadala. Umuthi omuhle kakhulu. Kwabasidingayo bangithinte ku-WhatsApp, please bakithi ngiyacela ningangifoneli bantwana bakwethu, ngiyanicela. Hhayi ngoba nakhu nginenkinga kangako, but asizwani nefoni, uzoyibona ungasaphenduleki, uyibona ngathi umkhulu unenkinga nawe, kanti cha, indaba yocingo into eyinkinga. Sizoqhubeka noku-upload-a indlela zokuthaka imithi namakhubalo ezisiqhubeka, because siyabona ukuthi balithokozela lolu hlelo. Uma ukuthi wena uthi izinto ey'ncane awusayifuni, ngiyakulokhuzela la, ngizwise kule ndoda, ikona leli indoda emhlophe lena madoda, ikhehla lomlungu. Liyakwazi ukuthi liphakamise izinto zakho kulabantu-ke abasuke sebe-serious, engasayifuni into encane. Uma sikhuluma ngebhavu legona-ke suke singasadlali mkhulu. Ibhavu lakhona liba o-800 khehla, asidlali mkhulu, suke sizokwenzela into yokuphakama. Thokoza khehla, siphinde sihlangane kokulandelayo.